Sanibona nolwazi lona. Namhlanje ngizocela sikhulume mayelana ne-conversation engike ngaba nayo nomoya oyingcwele. So uNkulunkulu uyafika kumina namhlanje uzokhuluma nami ngezimo ezisemabandleni ngabefundisi ngabo bonke abaphathi bamabandla. So uNkulunkulu uyangibuza namhlanje nolwazi bonke labafundisi abaningi abakhona namhlanje enikhulekiswa yibona abanamukelisayo baqhamuka kuphi kuziphi indawo. Uthi uNkulunkulu ngabe bayazana yini nomoya oyingcwele? Lamandla abanawo wokukhulekela abantu bawathathaphi? Lemnikelo abayamukelayo bayisa kuphi? Lelizwe abasuke bekhuluma ngalo or bekhulumela kulona balithathaphi? Lama-altar, lezi zisekelo abanazo, lamapulpiti abama kuwona aqhamuka kuphi? Ngibe nokudideka kodwa mayiqhubeka uNkulunkulu uthi angibazi abafundisi abaningi, angaze ngaze ngaba ne-encounter nabo. Uthi babuze ukuthi bayazana yini nomoya oyingcwele. Ukhona yini engingafike ngakhuluma naye? Uyazi yini ukuthi uma ngabe ukhuluma noNkulunkulu, uNkulunkulu ukhuluma kanjani? Do they know ubuso bami yini noma izindlela zami? Because uthi uNkulunkulu abantu bakhe abaningi badidekile because baholwa kakhulu abafundisi angazange aze ababize. Uthi abafundisi abaningi akazange aze ababizele ekholweni ukuthi abazoba ngabafundisi, ngoba ukuze uzoba umfundisi kufanele ube nogcobo lukamoya oyingcwele. Fanele ubizwe uNkulunkulu athi ngiyakunika amandla, athi yiba ngumholi webandla, athi ibandla lami ngifuna uliphathe kanje. Uthi namhlanje uNkulunkulu kumina uthi lamavesi abawashoyo, uthi lezi zisekelo abama ngazo emabandleni uthi bazithathaphi? Because uthi uNkulunkulu, I can assure you ukuthi abafundisi abaningi bathwele because manje amabandla akhe asephenduke a transitional business. Uthi uNkulunkulu into abayishumelayo ayisuki kuyena. Uthi abazani nomoya oyingcwele. Uthi indlela abafike bame ngayo phambi kwabantu akusiyona indlela abathumile yena. Uthi abantu bafike bakhothama. Uthi okokuqala lemnikelo isiwaphi? Uthi lamandla lawo okunyakazisa abantu kube ngathi umoya oyingcwele osuke ekhuluma noma egcwele emabandleni, uthi uqhamukaphi? Lamandla angaka abafundisi abanawo, le nqwaba yabafundisi engaka isiholela kuphi? Bese kuzoje kube nemibango egcwele kubafundisi. Uthini umoya oyingcwele ngaleyo nto? Ukhuluma thini ngokuthi akube khona abantu abazokwenza imifakelo emabandleni? Lezi zisekelo lama-altar akhona emabandleni aqhamuka kuphi? Uthi kunezinto ezikhandiwe ezimisela amabandla. Uthi amabandla agcwele but lawo mabandla agcwaliswe yini? Ileziya zinto ezilandiwe. Ngoba manje esikhathini sanamhlanje abafundisi bangena emabandleni because bafuna ukwenza ibhizinisi. Bangena emabandleni ngoba babone an opportunity to make money. So babhizi bakhohlisa abantu. Waze wababiza ngokuthi kusho ukuthi bayimfakela ngoba abayenzile, abasibona abantwana abakhethile ukuthi abazoma phambi kwabantu. Lokho phambi kwaNkulunkulu kuyisinengiso. Kusho ukuthi abantu abaningi badukile, badukiswe ilabantu abazibiza ngabafundisi abangebona abafundisi. Uthi uNkulunkulu bambala abantu abakhethile ukuthi abazoba abafundisi phambi kwabantu. Uthi izwi lakhe liyashunyayelwa kodwa hayi ngale ndlela afuna lishunyayelwe ngayo. Uthi abantu bayatshelwa ngaye kodwa hayi ngale ndlela. So thina senza into ezofavor thina, sikhuluma ngale ndlela ezofavor thina, not ngale ndlela uNkulunkulu afuna sikhulume ngayo. So uzohlala kanjani kumoya oyingcwele ungasifulatheli mangabe sizokwenza intando yethu not intando kaNkulunkulu? Uthi uNkulunkulu siyazini ukuthi insindiso yakhe injani? Siyazini ukuthi ukusindiswa kona ufuna yena ukuthi indiso ibe njani? Ikuphi esikwaziyo ngomoya oyingcwele? Sike sadibana yini? Sike saba nemibono noma nesibonakaliso ngomoya oyingcwele? Khona-ke esibonakalisweni are we really sure ukuthi uNkulunkulu lesikhuluma naye noma kuneminye imimoya eyehlela phezu kwethu? Uthini uNkulunkulu mangabe sizongena emabandleni sigqoke izinto ezingenakho ukuthobeka nokuhlonipheka? Bathini abafundisi bethu mangabe bezoma phambi kwethu bakhulume ngento ekungasiyona uNkulunkulu angayishongo? Awubashayi yini unembeza mabezothi uNkulunkulu uthe uNkulunkulu engashongo lutho? Kungani abafundisi bethu bangabi nako ukuzisola besithatha besibeka endaweni abaziyo ukuthi akusiyo uNkulunkulu?
imibuso yobumnyama ithokozile ijabule ngoba manje we are serving yona kunokuthi siphakamele umbuso kaNkulunkulu. Ngabe abaholi bethu bayabaholi abakhethwe uNkulunkulu noma sisahamba ezindleleni zobumnyama yini?